inyanga uboni Mthembu nanga ulindeka yekama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingwele madoda ingwele phuqaphuqa imizi abafokazana ngotho lodwa lametshisi ithuluza ngahambi nalo ngilifica ensimini uqama uqakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengede ngabane kunogqotshobhotshwa ikhulile kufaka amakhandakanda madoda asuka nini madoda inyoka namakanda amabili madoda elesithathe lenkosazana kwaphinde kwashuba ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngaphela emhlabeni kudaliwe ukuthi akuphikiswane kodwa ngenhlanhla ke mina angiphikisani mina ngiconsulta kwi level ephezulu kakhulu mina ngiconsulta kwi level bafethu khona into engifikisa ubuhlungu obukhulu izinyanga zakithi ezibambile indima yasemnyangeni nezibambile zayithatha zayiphusha ngisho kuma social media platform zakwenza okuhle zakwenza okubi sayigxeka sayikhuthaza kodwa into namhlanje eyihlazo engizwisa obukhulu ubuhlungu ukuthi ngibona izinyanga zakithi zingaboni lutho zingayiboni ingozi and lento yezinyanga zakithi zingayiboni ingozi lento iyangizwisa ubuhlungu ngibonge lapha ya kudokotela uMabalengwe engithema ngisho ngithi nansi ingozi wabe seyabheka ngendlela yakhe washo wathi awuqinisile my king nami sengiyibonile wase yahlehla yabo kodwa iqiniso nawe uyalazi ingozi uyibone ethi uyangifonela ethi ucela ngimkhankasise ngathi hey uyayibona ingozi kwa ukuthi vele ngikhuluma nenkunzi indala ngithe mangisho ngithi hayi Mabalengwe lento ayisuki emlonyeni wami isuka la khona kuyidluzi elikhulu la khona isource of power yami ikhona yabo ngayikhuluma last week Sunday le ndaba le ngayikhuluma baqala bangizwa abanye ba withdrawa ngolosibili ngoba ngakhuluma Sunday umzimba okhala imali wa withdrawa ngolosibili izolo ube eseyabuyela futhi wathi hayi useyibonile ihamba kahle ngathi hayi mzimba mawuyinkunzi awubi ngapho uphinde ube ngapho uyama entweni oyishoyo njoba kade usuthe akumiwe bese kumele mawusuyabuyela sewugoqekile ke lapho uzogaxela uzophotheka emgodini engafanele uphonseke kuwona ekufuze wena ugada abantu abaphonseke emgodini ubakhiphe ngoba phela wena uyinyanga abantu bathembele kuwena and lento ngiphatha kabuhlungu ngibuka ngisho izinyanga amadoda eningi zonke ziyaphonsa akho ngisho eyodwa ebonayo ukuthi ngomhla ka30 September awukho umcimbi okhona into abazozama ukuyenza bazozama ukuhlehlisa bazothi noma sebewuhlehlisile bothi mabesha date mase ngiyabheka le date abayishoyo iyona yini mangabe still uyobe ungeyona ngiyophinda ngisho ngithi still ngeke uzobe khona kodwa u30 September bhala phansi lapho ngisho zi-advertise izinyanga ziphusha umhla ka30 September zithi kosuke workshop ngiyanitshela abafethu ngithi 30 September uyobonga kumcimbi izolo ke into eyenzekile uDr Khehlelezi ufonile ngoba uyathanda ukuthi makukhulunywe into bese yayibheka ukuthi bona bathina abahleli bomcimbi wababuza abanye bazwile babuza uDr Khehlelezi and ubebabuza imibuzo emnandi yabo bebabuza imibuzo emnandi baphendula futhi bathi shosho 30 September umcimbi ukhona akuvotwe kwaze kwathiwa ngisho izinyanga eziwithdrawile official aziwithdrawanga ake ngiqale ngikhuluma iside lami ke nje mina ngoba ngizikhulumela mina kwathi makuthiwa igama lami likhona ngabatshela ngathi ngicela ukungabi ingxenye
angikakaze kube khona into engiyisayinayo ethi ngiyazibophezela. Yebo ba proposer ukuthi ngibe ingcenye, futhi nakhona ngabona sengivele emaphepheni amhlophe kubuya kwi-media briefing ngacacisa ngathi mina angizingeneli lezi zinto ngokwe level yami. Yabo i-level yami namandla enginawo makhulu kakhulu, abona ngisho into engaphansi konyawo, ingakho ngikwazi ukuhlolela abantu. Yabo, so uKhehlelezi ke ube sebacela bachaza baze basho bathi futhi ngisho emabhida khona ngisho incwadi eyisiqinisekiso ukuthi sibhukhiwe emabhida, ngisho emsakazweni kudilwa nemarketing, bathi yonke into ikhona. Wabasethisi uKhehlelezi. Umehluko phakathi kwami noKhehlelezi uwodwa. uKhehlelezi ukuze athola ulwazi ubuza bona. Mina ukuze ngithola ulwazi angifuni ukubabuza mina. Mina ukuze ngithola ulwazi ngiconsulta namandla lawa ngitshela bengabe abantu besenkingeni, abantu kumele ngibatshela inkinga ezibenza bahlupheke. Mina ngiconsulta namandla asemanzini, mina ngiconsulta namandla kaNkulunkulu ngoba ugobela wami uNkulunkulu. Umehluko mina angivumelekile ukuyobuza labafana ngithi emadoda anishoni le event ikhona noma yikho, angikho kuleyo level yokubuza bona ngoba bafana ngelinye ilanga bangabe befuna izibusiso ufuna beze kumina ngibless into yabo, ngibabhekele ukuthi zizothini ingqinamba zabo mase ngibanqobela ingqinamba. Akufanele kube yimina ozwa ngabo kodwa bona afuna bezwe ngami. Nabo ngiyabatshela ke namhlanje abahleli balomcimbi ngithi madoda ninenihlela iyakhuphuka ingwele coronation. Ngithi awukho umcimbi ozoba khona ngomhla ka-30 September. Awukho. Ngitshela ilungelo mina ngitshela abantu kunemali zabo abayilindile ngithi zizophuma noma ngithi ngeke ziziphume. Ukuze ziphume kumele ngikusize ngani. Yabo? Uthebe ngabe uKhehlelezi ikhuluma nalomfana kuyena okhulumela yonke le ndaba le. Kwabe sekungiphoqa ngoba ngenhlanhla bengizoya khona vele eDamini ngiyolanda umakhandakhanda ngoba khona abantu abawu30 ekade sebeudile bakhokha imali. Bese kumele ngiyobala ngachaza ngathi awuhlali la ku Rocky Ridge umakhandakhanda. Uhlala lapha esigodlweni esisedamini. Hayi ukuthi uhlala phakathi emanzini. Cha. Kunendlu elapha eDamini, uhlala kuleyo ndlu makhandakhanda. Uhlala kuleyo ndlu makhandakhanda, ayihlali umuntu, ihlala indlu kamakhandakhanda leyo. Iphakathi leyo ndlu eDamini. Nizobona njengoba kunomcimbi mhla ka 30 October oya le eDamini. Niyobona yonke into ngitshela yona. So ngibese ngihamba ngiyakhona ngiyolanda umakhandakhanda ngoba khona ikade sebeudile abazwe ngabanye bethi ubasizile. Mangabe sengifika le ngithatha umakhandakhanda. Ngaphinde ngaqinisekiswa ukuthi lento ebixoxwa umfana ethi shosho umcimbi ukhona. Ngatshelwa ipower yidlozi lami lasemanzini, ngatshelwa ukuthi still umfana usathi ikhona lento khona abantu bezoqhubeka bavote ngoba ukuvota kwabantu seyenziwe ideal no Vodacom. Ukuvota kwabantu iyangena imali yabantu. Yabo, iyangena imali. Le mali ekugcineni izohlukaniswa obani abahleli bemcimbi beno Vodacom. I-event iyaba khona noma yibi khona, imali ekuvotwe ngayo ngeke sabuyela kubantu. Ngokuthi mina vele umsebenzi wami ukulungisa izinto zabantu, ukulungisa izinto ezithatha imali ngoba into engize ngatshelwa yona kuthiwe noma ubani ozovota bevota umuntu ingasabi khona i-event kuzobe sekuvule kumnyango esikhwameni sakhe semali ukuthi imali yakhe isiyohamba, futhi manje kuvule kumsele. Kodwa lokho kuzokwenzeka beke baconfirm abantu ukuthi ngampela i-event ayikho. Then wena ozobuvotile ngeke iphinde ihlale imali ephaketheni lakho. Kodwa uma i-event ingabanga khona ngeke iphinde ihlale imali. Ngeke iphinde ihlale imali. Buka ke manje nake. Uzovota wena ngo-150 kodwa usuvula umpompi wanguna phakathi. Ngokuthi mina ngihlonipha abantu abangibukayo, ngihlonipha abantu angilwi nenyanga, angilwi nabaphathi bomcimbi. Mina into engiyishoyo ngithi umcimbi mhla ka-30 awukho. Ubona ngani into iba uma ngabe ine scam? Ngiyakuchazela ngicela ungizwe kahle. Noma inini mangabe kuthiwa kuyavotwa, mhlambi semeetingini kuvotelwa ikhansela elithile,
umuntu beke wavota ngesizathu eziwu2 wazithi kanje sekuyi scam less. Umuntu mayevota uthi kanje isandla esisodwa. Once umuntu wathi useyarobha. Uma ngabe kuthiwa kuyavotwa noma yini, beke kwathiwa vota more than one. Vota more than one. Bekwathiwa more than one. Liyonto isiqonda ukuthini? Sekuyi strategy sama organizers okukhuthuza umuntu nomuntu ngoba uyayifisa, uyalithanda iqhawe lakhe. Ngokuthi uyalithanda iqhawe, kukhokheleke ukuthi uyalithanda iqhawe, uyafisa libe lapha. Ngoba ufisa libe lapha iqhawe, kukhokhele mase kudla umuntu oqhamuke ne-idea. I-idea noma i-concept iyakhokhelwa, i-concept ne-idea. So abahleli balomcimbi abasale sebevota abantu khona i-idea yokuqhamuka nokuthi akube khona into engarecognize izinyanga, engarecognize abaculi. Abantu ngabakuvotele lokho khona thina abahleli sokwenza imali. Uma senza imali abantu bazobe benzeni? Abantu bazojala ukuthi hake silibekile iqhawe, abanye baluzile, kodwa umhleli uyenzile imali. Ubona ngani umhleli wenza imali? Kuthiwa vota more than one. Uyabona ezweni mzwana kwathiwa ukuvotela upresident imali, ukubeka upresident kobe sekuyifraud leyo. Kodwa uma ngabe uvota ngoba ufuna ukuveza ukuthi usupporta bani, wena uvuma bani, iyaphi imali? Iyaphi imali? Ngoba wena phakamisa umuntu omphakamisayo, umphakamisa mase kuthiwa nangu umuntu ophakamiswe abantu abaningi, iyaphi imali? Iyaphi imali? Kodwa beke kwathiwa vota more than one. Mfethu noma inini noma ngabe ikuphi, makuthiwa vota more than one, okwazi ukuthi lapho mfethu kwakhiwa imali, kukhuthuzwa umuntu. Akuvumelekile. Uyacabanga umuntu mfethu ethenge nayo imali athi umuntu usengidele u6000 ngoba umuntu uyabona uma umthanda umfundisi wakho, uyithanda inyanga yakho, udela konke. Uyacabanga ke mfethu uzodela u6000 ngoba uthi wena uthanda inyanga oyivotelayo, kanti lowo 6000 awuyi kwakuleyo nyanga ke leyo. Uyapi? Uyakubahleli bomcimbi. Abahleli bomcimbini ngiyabathayimisa kwayibona ngoba izimali zabantu ezizohamba impompi yamaphakethe abantu laba. Ngithi awukho umcimbi 30 September. Iwari yami ukuthi lezi inyanga eziwuquqa begcwele lapha yana ziyisima kanjani. Uyabonja ngimbonga lapha ya udokotela uMabalengwe, futhi yabonje baba uMabalengwe sephumile inkunzi leya, ngeke usezwa phakathi. Ngimbonge futhi u3 second nongayingeni nokuyingena lento, kodwa noma engayingeni umqondo ubuthi uma kwenzeka ishawa ijackpot kuukuthi ngelinye ilanga umcimbi uba khona ishayeka, let's ngene umasipala, ngene wonke into event, ivumo zimabhida yonke into. Uma kuthiwa ibiphasa le event, ibizo yakogcoba uDr 3 second ke lapha, uDr 3 second bengekuthiwa uyavotelwa, ubezonikwa indondo yokumgcoba sakumhlonipha, kanti ugcotsha ukuthi uyikhoqhobela izinyanga ngamahlaya. Bezogcotsha ukuthi hayi ngamahlaya uyinkunzi ezinyangeni, bezogcotsha u3 second. Ingakho bengamfaki u3 second ngoba uma kuthiwa kwakunominate abantu ngendlela u3 second behlangene noMabalengwe abanamahlaya amnandi ngayo, babenge abantu bayakuthanda ukuhleka abantu, babengeke abantu bengamnominate u3 second. Uma kwabantu babengeke abantu bangamnominate uMabalengwe uma kwabantu, futhi uMabalengwe ngendlela asegijime ngayo uma kuya ngokwabantu, abantu bayayithandela imali yase-Absa. Abantu bebengajabulela noma kuthiwa leyonto iphiwa nje imali yase-Absa. Uyabo, bebengayijabulela ngendlela abantu abathanda ngayo, bayamthanda uMabalengwe, futhi ukwazi nokubadansela, ukwazi ukubaculela, uyabona, ukwazi ukwenza yonke into, ukwazi nokubabhulela kakhulu online, uyabo, abantu bayamthanda, uyabona. Umehluko ihluka maseziya kwi-reality ngoba khonto ekuthiwa ukudlala khonto reality. Mangasakhulwa ngamahlaya, mangasakhulwa amahlaya ifuna mina ngidele ngoba ukukhuluma kanje nami awucabange ngikhulume kanje sekuyaba kuthiwa umcimbi uba khona ngingaphendukani lapha egcina mawucabanga wena, ngaphenduka ini, ngaphenduka ngathi isidididana. Ngeke mina ngidayiswe njengoba mina ngisho ngithi amandla ami yiwo lawa akhanda umakhanda khanda amandla ami. Emanzini
yizo zinasemanzini include uNkulunkulu ekukhandwe umakhandakhanda. Ingakho ngulanda emanzini umakhandakhanda lapha esigodlweni. Ingakho umuntu nomuntu engimnikeza umakhandakhanda la ekhona. Wonke umuntu engimnikezile la ekhona ingcingo ziyangena bayabonga abantu. Akekho umuntu onamakhandakhanda ongangena la. Inqwabe suthengile kodwa akekho ongangena la athi uyakhala akawuboni umehluko. Akekho ongangena la osemakhandakhanda. Bengiyolanda u30 ngokwama order izolo. Nawo futhi aselandiwe awu16 namhlanje. Abanye bazowalanda kusasa ama order kamakhandakhanda ngoba ngacacisa ukuthi uya ordwa mase ngiyawulanda ngoba uhlali lana. Yabo. So ngithi ngichaze le ndaba le yescam. Into ezokwenzeka ke zizothi mase zibona izinyanga ukuthi ayibo ayikho event zizoqhamuka nezitori ezahlukahlukene ezobe izama ukwenzani manje ezobe izama ukuyibluffela abantu ukuthi event ayisabanga khona. Ngithi bafowethu nawe la ukhona ngiyazi le event eseyikhulunywe kuma level ahlukahlukene. Mina angikho kule level yalezi zinyanga lezi egangayo. Kahle kahle lento manje izohlukanisa ukuthi ubani ingcwele. Ubani ingcwele. Mina already sengigcotshiwe mina ukuthi ngingcwele bhuqa imizi abafokazana ngotholodwa lamethi ngingcwele. Angiseyena umfana omncane bhuqa ngingcwele bhuqayo. Umehluko bonke abantu lokho bazokuregister mhla ka30 September. 30 September. I-event ekhona yile yango October. Yani yok hand over i-certificate kwisilo samabandla. Iyona event ekhona enesithunzi ehlelwe emhlabeni nehlelwe emazulwini. Iyona event ekhona ke leyo ke. Ethinta isilo. Ile event nje iyangomhla ka30 October from 29 October nje mozimabhida kobe kunzima kobe kuphithizela. Uyabona? From 29 October kobe kuphithizela. Iyona event ekhona ethinta isilo. Ile yango 29 October until 30. And ibandla siqolise bandla kulezi izikhulu ekuvele kusho kalula nje kuthiwa zichasile. Azikho izikhulu njengamanje ezichasile. Azikho. Zikhona vele izikhulu hungry for power. Ezike zathi ukudidizela nazo uyabona ma hungry for power. Phela manje ziya kwingqungquthela umuntu nomuntu ubheka ukuthi yini into event ana. Zabuye zathayima ukuthi le event izoqola abantu le event imali zabantu bazokhala abantu. Zahlehla izikhulu eziningi. Zahlehla izikhulu eziningi nje. Izikhulu nje zihlehlile la. Ngiyakubona angiphela mina ngisiza wonke umuntu, ngisiza yonke level yabantu. Izikhulu zihlehlile ngaphandle kwezikhulu eziyidididi ke. Uyabona makuthiwa uyisidididi ke sesikhulu ke. Then ile nhlobo ema izovala isicapha njengenye inyanga eyoze yona izikholwe ngomhla ka28 September ukuthi ayikho lento. Eyozikholwe ngomhla ka28 yabo kodwa ike kukhona into ezoloku izisho kusuka nje from next week khona into ezoloku izisho ukuthi hayi manje kunje ngenye inyanga nje iyona yovala isicapha. Iyona yozivala isicapha ukuthi ayichithwe bese becabana bodwa ukuthi naze nasibukanisa nabantu madoda awu nasiqhatha no King Bhaka. Igama kuBhaka isibongo kanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingcwele bhuqa imizi abafokazana ngotholodwa labetshise ngisho ithuluza ngihambe nalo ngifice ensimini ngisho uqama uqakele kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadjobhadwa ikhulule ngumfoka amakhandakhanda nginyoke namakhanda amabili elesithathu elenkosazana ugobela wami uNkulunkulu. Kobela wami uNkulunkulu. Ingakho ngithi ngizocela abantu baba understand lokhu ke futhi. Hayi vele uSeptember into engekho. Njengamanje mina ngilawula umhlaba, angikhulumi into ezincane njenge-event u30 mina. Mina ngikhuluma inkinga ezithinta abantu personal eziserious, uyabona? Ngithi mina sazoba nengqinamba ke manje. Uyabona? Njengoba kade kunalezi izingozi lezi zama truck. Into elandelayo soba nengqinamba ezikoleni. Kunemoya manje imimoya le egange emgwaqweni iginga ama truck iya ezikoleni. Ningathuki manizwa from now going forward thiwe khona ingane ezihayizayo, khona ingane ezibalekayo, khona ingane ezimemezayo ezikoleni nani kunomonakalo manje oqonde ezikoleni. Kodwa
uzothi mawuba khona mina ngizokwazi ukulungisa. Qinisekisa mawumzali la ukuthi ngempela mawunezingane umakhandakhanda uba nawo, ngoba umakhandakhanda uyakwazi ukududula lemoya esuke iza ngendlela eyahlukahlukene, yabo. Ngisho ngakuthiwa uphonsi wabanakweni umakhandakhanda uyakwazi ukuyivimba yonke leyo nto, yabo. Kodwa into emnandi ngomakhandakhanda uphakamisa idlozi lakho, ngoba umuntu nomuntu udalelwe ukuthi akube idlozi lemsizayo. Kodwa kuyenzeka izimpi abantu abahlasela ngazo ligcine idlozi ligqilazeka, idlozi lakho ligcine lingakwazi ukukulwela. So mase kufika umakhandakhanda kufika kufika amandla asemanzini, kufika amandla asemanzini in the form of amafutha, yabo. Ingakho noma ngabe sengikunikezile uthi mawunginikeza kunendlela ekumele mawuthatha usebenzise ngayo, bayazi emnandi indlela le, kodwa ethinta amanzi kuyaphoqa, kuyadepend ukuthi wena unolwandle ngakwakho noma unomfulo ohambayo noma unedamu noma unentaba. Uma ngabe unolwandle khona into ufika uyenze olwandle, bengabe kuwumfula khona into ufika uyenze emfuleni kodwa uphatha inkukhu. Uma kuyidamu khona into ufika uyenze edamini kodwa uphatha inkukhu, bese uphatha nemali emhlophe ewu2 rand, bese uya edamini, yabo. Edamini ufike ukhulume impilo einganeni zakho, ukhuluma unqobe einganeni zakho, usukulelwa ingane uzilwela nawe, bese ukhuluma ukuvikeleka kwekhaya, bese ukhuluma umnotho uma ufika khona edamini. Ngokunjalo futhi uma ufika olwandle ifuneka inkukhu. And mase ngiba nesicelo, ngicela bonke labantu abazi inyanga nabazizangoma abageza abantu kule mfula yala emalokishini nala nje la kuma suburbs emalokishini nani, ngicela bayeke abantu besintu ukugeza abantu kule mfula ela kuma suburbs nesemalokishini, ngoba le mfula ekuma suburbs nasemalokishini itamkoko lezo. Umuntu uthi uyomgeza umkhanyisela into zakhe kanti uyomgeza ngamakaka, amasimba lawo enigeza ngababantu. Wena usezwa awusaboni nalamanzi noma ejiyile eminyamana, awusezwa nephunga engathi ukubola, amakaka lawo enigeza ngababantu bafethu. Nithi nibakhipha amabhadi nibafake ichitha abantu, nibageza ngamakaka abantu kulimfula yala. Imfula nje ephakathi kwala eThekwini la kugijima khona amapayipi kamasipala. Once kwaba namapayipi kamasipala itamkoko, ngoba lamapayipi inqwaba yawo achithela khona emfuleni. Inqwaba yawo achithela khona emfuleni, amanye director khona ngqongqonqo emfuleni afika dedele khona, yabo. So ngiyacela bandla ukuthi abantu ngabagezi ngalamanzi lawa ala emalokishini. Mangabe kukhona nje isewerage kamasipala, ngabe iselokishini, ngabe kuma suburbs, ngabe ikuma high residential area, wherever those sewerage are, please ngabagezi abantu. Imfula ephephile yokugeza abantu isemakhaya. Umuntu befika wena ufuna usizo, ungasabi ukumfaka emotweni umuntu uhambe naye uyomgezela emakhaya. Imfula yasemakhaya i-right, ngoba emakhaya khonani khona ama toilet ayimgodi and khona nama septic tank, uyabo. So into yasemakhaya isa clean imfula yakhona emakhaya. Ngisho ungawubona umncanyane wasemakhaya umfula kodwa isa clean. La eThekwini amasimba yonke lento, amasimba wonke lento. Uma uke wagezwa nje kuthiwa ugezwa la eThekwini la koMlazi koSiphingo koFolweni kobani koMashu koClermont kobani, uyogezwa lapho ugezwe ngamasimba mfethu. Awugeziwe ungcolile uphelile unamabhadi futhi uphupha kambi lapho, yabo. So ngisho lezi zinto lezi, ngisho lo mfethu ukuthi wherever you are, please ulwazi alikukhulise. Ulwazi ilona elizokubonisa indlela. Angizile la ukuzola nezinyanga mawungizwa kahle, kodwa into engiyifunayo mina ngifuna ukuthi umuntu angalahlekelwa kungenasidingo. Angalahlekeli umuntu ngenasidingo. Uyacabanga umuntu ezovota ngo-7,000 ngoba uyamthanda uMabalengwe avote ngo-7,000 umuntu wokugcina u-7,000 sekuyaba mhla ka-30 ayikho event. Uyacabanga umuntu oleko ogoli kuthiwa kalungise amatekisi bahlangane uyashaya mhla ka-30 sekuthiwa kibe eThekwini usekhansela indlela zakhe. What an inconvenience. Have inconvenience. Kodwa ngelinye ilanga abantu bayobona ukuthi makuthiwa khona umuntu othunywe uNkulunkulu ukuthi akasiza abantu, bayobona ukuthi mina loyo. Abantu bazobona ukuthi ukufika kamakhandakhanda ukuthi ngibe nento ngithi minga kunike ngeyigaranta, and baningi abantu kade bengasaphuphi inhlobo bengasazi ukuthi impilo njani. Mfethu ngicela ukubuza, mawungaphuphi noma ekukhohla amaphupho uzokwazi ngani ukuthi impilo ikuphatheleni? Uzokwazi ngani? Ngoba phela kufuna sivuleke isidanga siqaqeke, zifike ibonakaliso, afika amaphupho ukuze wazi ikusasa likuphatheleni. So uma ufika umakhandakhanda into yokuqala oyenzayo uvula amaphupho, bese kwenzakalani? Bese ukulwela nabathakathe kade bekuhlasela. Makhandakhanda ke loyo, yabo. Amandla phezulu futhi akekho umthakatho ongadlula makhandakhanda, akekho ongadlula. Njengoba namanje engekho umuntu ozodlula into engishoyo. Ngithi mina 30 September
30 September ayiwukho umcimbi wengqwele okhona 30 September. Tshela mina uKing Bhaka. Tshela mina uKing Bhaka. Wena onyanyayo noma ophika leyonto ayifokofoke lapho. Fokofoke lapho. Mina ngifunde mina ukulandelwa abantu abazogaxela. Njengoba ngikuphephisa angikuphephiseli 150 kodwa ngikuphephisela ukuthi after 150 sewukhiphile ngivala lo yampompi ozokiphume njalo ke imali yakho ke. Njalo ke imali yakho ke. Ngoba once wayikhipha into kanti you are losing. Wayikhipha into kanti uyascameka zibaningi ikem ezilandelayo lapho because you are an easy target. So mina ngivala lo mpompi ukuthi ungabi itarget kunoma yini iscam. Ukuthi bayichaza bathina abahleli bayo, uyichaza withini ukhehlelezi ku life wakhe, uyichaza uthini udokotela bengithi ulayithile laba bekuthi udokotela, bengithi ulayithile na ngimbone eveza ikhanjana lapha ya kule postini, kanti yabo nje kubantu bengithi mina hayi ukuthi ngihlambe kanjani but ngobuclever bengithi ulayithile. Kodwa mase ngibona udokotela seveza ikhanda lapha ngithukile because mina bengimnika le award ukuthi hayi uyilokishi elimnandi kodwa mase ngibona eveza ikhanda kodwa mhlambeke usazowubamba ufundu layini. Uyabo? Mhlawumbe usazowubamba ngoba akusizi ukubamba ulayini kodwa ungakwazi ukufunda. Awukakusizi ukunikwa bese wena ungakwazi pheqe amabhukana. Uyabona? So mhlawumbe usazowubamba bese uyawufunda. Bese ufundile futhi bese yasifaka istembu. Uyabo? But asazi kodwa mina nje ngokulayitha bengithi hayi ngiyamgcoba. Uyabo? Ngokulayitha bengithi ngiyamgcoba kodwa manje ayikhona la ngisala khona manje. Hayi ngisele mase ngibona ikhanjana. Mase ngibona ikhanjana ngisele. Kanti uyabo nje bengisalo ngimuthi. Yabo? Kodwa mase ngibona ikhanjana lithe hayi ngisele ukuthi kanjani umuntu ngibe ngithi ubhekile. Hayi madoda. Hey. Phela khona mfowethu ukuthi kuthiwe ukuthi ungabi nawo amandla ukuthi hayi uzosiza abantu nani kodwa unikwe nje wisdom yokulayitha. Ukulayitha kusho ukuthi zibona izinto. Uyabo umehluko ngiku-understand ukuthi zenziwa yini. Kanti mawune power njengami ngiyazibona izinto ngiphinde ngiunderstand izenziwa yini. Ingakho mina mangabe kunengozi into engiyibheka idalwe yini isiphi isizathu bekwenzakalani. Mase ngiyabona bekuphithizela ngithi hayi okay ke. Bese ngiyabona bekuphithizela hayi okay imoya ibifuna ngokwayo nayo. Yabo ibiyomile. Yabo so ziningi izinto ezenzakalayo kodwa ngiyagaranta ukuthi abantu abasupport uKing Bhaka haya abasoze bayithola begaxela into ezingazile kubona. Ngoba uyabona bengabe kwenzeka ingozi ku freeway. Leyo ngozi ayizile kuwena. Isuke nomuntu wayo leyo ngozi. Kodwa wena ngoba usuyasebenziseka bese ugcina ugaxela lakhe. Yabo. So mina ngifunde bagaxele mina ngoba ngazi kahle ukuthi mina abazali abangibukayo bakhulisa izingane and izingane ziyikusasa lalomuzi wakhayo. Uyabo? Uyacabanga kuthiwe ngempela nje mfethu izingane zakho ivele igula, izingane zakho kalula nje vele kuthiwe zibe nengozi eshonile, ingane yakho kalula nje umqondo usuyahamba. Uyabo? So angifuni lonto ngoba ingane iqhubeka la ugcinele khona namzali. Uyabona abazali manje investa kahle einganeni zenu. Uyabo? Nawe mfethu izinto ezithatha ngoenga. Nawe mfethu othi mawusupport umuntu bese umsupport engathi awusile ekhanda. Uyabona? Akufanele mawusupport umuntu bese awusile ekhanda. Lento iclear lento le. Ngithi mina abama balandile ingako ngikhuluma la. Ngithi mina abantu ngicela bayibambe imali yabo. Ngenhlanhla ngoba vele ke ngaphuma eli ngathi ngicela ungavotela ngange ngivumi. Kodwa nawe komfethu okade ungithanda ngoba kuyenzeka umuntu ukuthi amthanda uKing Bhaka ela semtime futhi amthanda u3 seconds. Sengiyakuphephisa ke egameni lokuthi ungithanda kodwa mawuse uthanda nalo muntu omthanda ungathayimi. Usuwinele ukuthi uthande waze wathanda ingqwele. You understand? Yabona? Uthe mawuthanda ingqwele sekumele siyixoxayo la emngweleni. Yabo? Esixoxa la emngweleni sebenziseke zikuprotect nangale. Ayobabuke nje uzakwenu ngalena enithanda nawo lenyanga yakho lengathayimi. Nike libabuke nje bese kuthi mhla ka30 bese uyahleka. Ukuthi izolo kuthiweni kwakhulunywa ihour lonke kuxoxwa indavundavu. I don't care mina. Isinqumo engisithathile. Ngisijike. Ngiyangijike. 30 September yikho lonto. And nisanzongivuma. Seyikhulunyiwe kwathiwa khona isono bandla igama lesilo livele ndize emoyeni kalula.
igama lesilo nje isilo sesihlonipha kangaka kule level kalula khona isilo kalula khona idepartment kalula igama lesilo thina isilo la siyazivikela kodwa khona abantu isilo sikhona lapho kanti madoda kanti zisharp la madoda ngempela zikhiphani vele zisharp izikhiphani vele la ngapha igama lesilo nje uhamba ulimemeza noma kanjani mhlawumbe ubungalimemeza singakangena esibayeni siphuma esibayeni manje isilo bengabungazi and hayi esibayeni kudlalwa esibayeni kusina sinampela so ayikho into esizoyenza sasiphuma esibayeni saphasile nokade ungasithandi thambisa inhliziyo usithande manje yabo sithande silo sona ke silo hayi sungqo wesilo mina bengizokufakela bangabe ukuthi ulwatha ungqonje wesilo nawe mfethu ongafuni ukulalela ithathe yiyo wona ulwatha lo yana akuwona ulwatha lo yana ungqo yabo isilo emhlabeni isilo emazulwini mfethu noma kuthiwa ibhlungu inhliziyo yazi kunezimpi eliwayo ke mhlamba abantu abaseduze nani mina ngiyacela abafowethu yabo tshela mina uKing Bhaka ngiyacela nje nileshisa umoya isijule kakhulu lento futhi yabona mangathiwa khona umuntu ngempela olisana nomkhosi besilo namanje afike mina ngahlala phansi ngimtshela into angazazi ukuthi indaba ngithi sesijujuziwe uyothuka belayithile uyobona sesijujuze emhlabeni sakujujuze ezulwini yabo so ingaka bafethu mina ngixabana nama organizers la angixabana nenyanga kodwa kufanele kulale kunye no never never mina ke nje angigaxele mina ngiphila kwenye level mina futhi nje abantu kufuna bawubonge umakhandakanda oil ngiyacabanga ukuthi umakhandakanda ukho ukuthi kulezi zimpi abantu ezingaka abantu bebokhipha 400,000 kuze kube yini unikeze into engekho yabo kanti umakhandakanda wawuthola uwena ozosho ngoba one azovuleka amaphupho ithe showcase azovuleka noma kuthiwa uvala azovuleka number 1 into ebezibophile zizoqaqeka yabo kunebonakala sizofika uyabona already 6000 wakhe amakhandakanda usuyawubona ngoba uwedwa la endlini kunezinto esuzibona zenzeka yabo already usuyawubona 6000 yabo so mina nje into engisho la ngithi mina angilwi namuntu uyabo kodwa ekugcineni kumele abantu besiziwe yabo kodwa akumele abantu bayithole sebeqolekile ngizwile izolo kuze kukhulunywa ngeemoto ezawini ukuthi kwake kwenziwa icompetition yabonakala imoto uyabona mangathiwa ngingene kulento yemoto le moto eyawina ila abantu bengathi awu King Bhaka wawusuveza ama-file nje wawusuveza ama-file nje angisoze ngayiveza ngiyanithembisa le scam esashawa ngemoto akuthiwa iyawinwa angisoze ngasiveza sa scam ngoba sensitive futhi lesa scam mangasiveza kungaba sengathi ngilwa personal yabo ngeke ngiziveza scam lesi ngoba sesadlula kodwa kuthiwa ngangithola iplatform kahle singakenzeki ngangizoba nendlela yokuthi ilawuleke ngendlela leyanto yabo kodwa nje angisoze yabo angisoze ukuze osondelene kakhulu nabanikazi baliyanto ngizoveza into eyodwa nje ezokhombisa ukuthi lesa scam ngiyasazi 1 imoto eyawinwa ayikho egameni lomuntu owawinisa imoto ayikho egameni lomuntu owawinisa imoto ngikhuluma ngoba le ndaba yemoto ewiniwe ingenile izolo ngena amagama ethu lapha ayikho egameni lomuntu owawinisa imoto ungaya noma ikuphi ake ulandele kahle ukuthi le moto eyawinwa isegameni labani yini ingafakwanga egameni lomnikazi we-event uyibuze lokho ingoba kwakushaya iscam ekusatshwayo ukuthi ngenzeka sihlehle yasiyabalekiswa yafaka egameni lomunye wabasebenzi imoto egameni lomunye wabasebenzi naye lo msebenzi ongasekho futhi lapho osashiya ngizoma lapho iyayapi yaye Eastern Cape lo moto ukuthi Eastern Cape kudlalwe mapha amakhadi ngeke ngivezeke liyodwa ngoba isensitive kodwa adlaliwe wona kodwa ngeke ngize ngiveze ama details ngabaveza nini lawo mangaphoqa ngaveza so ngenzelana ukuvulela lama page ngenzela abalandeli baleyo ndoda bagcwale ukuthi ngangako ngenzela bagcwale ukuthi ngangako yabo